You have covered fully the report of the steering committee in terms of the adjournment of the conference. We will now meet hybrid on the 5th of January from Mangaung ahead of the January 8 of the African National Congress. Ngenxa yokubambezeleka okwenzeka engqungqutheleni ye-ANC yokuqoka ubuholi ngoZibandlela, izithunywa ze-ANC kuzomele zibhunge ngezimiso zaleli qembu bese zemukela nalokho okwavunyelwana ngakho kule ngqungquthela. Imigomo yaleli qembu efana nokushenxa kwamalungu abhekene namacala athile ezinkantolo kusazomele icaciswe kabanzi kanjalo nokumiswa ka-Andile Lungisa. Kusenjalo ikhomishana iphethe ngokuthi asikho isinyathelo esasithathile malungana nokucikicwa kweminye imigomo yokusebenza kweqembu. Ithi-ke lokhu kumele kube seqhulwini ukuze leli qembu likwazi ukusebenzela izakhamuzi zakuleli zwe. The balance is that on some areas we have done well and on other areas we are reversing and on some we are stagnating. Leli qembu lizoba nomsebenzi onzima wokuqikelela ukuthi ukwesekwa kwalo ngesikhathi sokhetho lwango-2024 akwehli kuze kube ngaphansi kuka-57.5 wamaphesenti elawuthola ngokhetho lwango-2019. Izithunywa ezibuya kuzo zonke izifundazwe zizoba nomhlangano ezikhungweni ezahlukene bese-ke zihlangana ngohlelo lwezokuxhumana nge-internet ukugoqa ingqungquthela ye-ANC yamashumi amahlanu nanhlanu.